Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazwela eNimba ngomhla ka-11 Agasti. Hayi-ke guys, namhlanje bekuwusuku olukhulu, usuku lomcimbi walaphaya emzini kaZoleka owenziwa phela umndeni wakaMabandla. Umndeni wakaMabandla guys bukade ugcwele ungangezimpethu zendlovu. Lapho-ke uZoleka umaninji wamvunula ugirl wagqoka imvunulo enhle, wonke umuntu bekade emncoma esho ukuthi muhle ugirl. Kodwa bephatheke kabi, kubonakala nje ukuthi khona into emdlayo. Kuze kwasiza khona ukuthi kufike uma wakhe uMagaba kanye nomfowabo, waqala naye wathi ukujabula, wabonakala esemamatheka nasebusweni. Kuphinde kwafika-ke noSydney kanye nabo bonke nje abasebenzi balaphaya eKhosela Tech. Wabonakala nje umuntu-ke naye ebantwini uZoleka ngoba bekade emboziwe bomndeni wakaMabandla ngendlela omningi ngakhona. Kufika isikhathi-ke la umfowabo kaHlathi ezodedela khona ispeech phela encoma umfowabo ngokwenza umsebenzi omuhle kangaka. Ushilo ukuthi yeyi, ngithi andithathe leli xesha ngincome nangomfowethu la ngokuthi ahambe ibanga elide aze agcine silethela sikhona namhlanje. Nibona lo muzi njengoba umkhulu kangaka, impela umfowethu usuka kude la umfowethu asuka khona. Hey guys, kanti lawo magama azohlala kabi-ke kumfowabo kaZoleka. Ngimbone esehleka sethi hehehehe. Hayi, bambuza ukuthi yini manje uhleka ntoni? Wathi hhayi, ndiyaxolisa-ke Sibari, ndithi andihleke phela into engatheni ngoba uyazi mendiva ukuba nithi lo muzi lo kukude la asuka khona uSibari uHlathi eze akhe lo muzi, ngoba ngithi mina iy'thukuthuku zikadadewethu zonke lezi. Angithi wena Hlathi wamvimbezela udadewethu ukuthi ayele e-America, waligqiba ikamva lakhe, waligqiba ikusasa lakhe lokuthi aphumelele. Kodwa-ke waqhubekela phambili udadewethu. Ubona nje sinalo muzi namhlanje, iy'thukuthuku zikadadewethu zale e-America azilanda ngoba nakhu wena wamvimbezela ukuthi ayikhona. Hayi bo guys, hhayi-ke waqala uNtsiki wangenelela wathi sukhuluma amanga wena, uyaxoka. Wathi thula Nsiki, kukhuluma amadoda apha manje. Wase washo umfowabo kaHlathi ukuthi hhayi nawe ngeke musa ukuhlambalaza, nawe musa ukubeka izici kangaka kumfowethu. Wathi hhayi, bendithi anditsho nje kuphela lawo mazwi ukuthi kahle kahle uHlathi akamusukuma la athi phuhle azenze indoda ayishaye isifuba. Unje namhlanje ngenxa kadadewethu, udadewethu oyinhloko yakuleli khaya, uye indoda la ekhaya. Hayi bo guys, kumane nje kwathi akayincinze uZoleka ebona ukuthi khona umuntu nje omkhulumelayo oyedwa qhwaba. Akupheli-ke lapho, uHlathi ubonile ukuthi no, akazushiwa nje ehlambalaze kanje engayibekelanga amabili amathathu naye. Wathi hhayi-ke, ngithi anditsho ukuba ndiyakuva Sibari lento oyitshoyo, kodwa ningakhohlwa uba thina koMabandla sakhupha ilobola, sazitshaya zaphelela le Bikitsha. Washo-ke umfowabo kaZoleka ukuthi no, ungangitsheli ngezinkomo ezizacile lezi nayikhipha. Lezo y'nkomo zazingamfanele neze nje udadewethu nemfundo yakhe ayifundayo esikolweni. Waqhubeka uHlathi wathi anishongo ukuthi zayizacile ngalesa sikhathi siyikhipha. Engizama ukusho ukuthi kaXhosa uma abantu beshadile, into yami ngeyamakoti wami, into kamakoti wami ngeyami, okutsho ukuthi lo muzi lo owami. Waphinde futhi wanyathela kumfowabo kaZoleka wathi vele unjalo wena, uyingcukuthu, uyimbungulu encela igazi likadadewethu, vuma ukuthi uncela igazi likadadewethu. uHlathi guys wahlambalazeka waphela wathi nya. And okuwesi-ke guys, lapho uZoleka bandla ubheke phansi, kuyabonakala nje ukuthi lo mcimbi akawufuna la uhambe ngakhona. Hhayi-ke ugcine efikile-ke noLekamva kanye noYanga, indodakazi yakhe nendodana yakhe phela uHlathi. Kwayiwa-ke emnyango, kwayoshisa impepho. Wase wabheda kuHlathi ngokuthi athi loya muzi njengoba nje sekuwowakhe naye umndeni wakhe wonke wakaMabandla unelungelo lokungena noma inini uzenzele umathanda khona, ngoba umuzi wakhe uHlathi kufanele ukuthi umuzi womndeni wakhe. uZoleka guys omane wathi phumani, hambani phaa kwami. uHlathi wathi uvusa amehlo wathi ndithe
Wonke umuntu hambani sekwanele ngoku kade ndithule nibona ningidelele emzini wami, hambani. Hayibo guys, wabagxosha umcimbi usukusele mhlampe nje 2 hours uphele ngokuphelele. Wathi enough is enough uZoleka, yonke into mayihambe, engesiyona nje yakabhikitsha, engeyakaMabandla, pack and go. Guys, yazi namhlanje bekuwusuku lukakuhlambalazi lahlathi ngendlela emangalisayo. Akakaze ephoxeke kanje empilweni yakhe. Cabanga ukuzophoxa phambi komndeni wakho wonke ugcwele uthepha ma. Uphoxeke, uphoxwe umfowabo kaZoleka, uphinde uzophoxwa ngisho unkosikazi wakho, uqobo lwakhe. Imagine. Kodwa-ke isifundo-ke lesi sokuthi wonke umuntu emshadweni makafike na-something. Uma ungafikanga nalutho, shuthi kuyohlezi kuthiwa hhayi wena musa nje ukukhuluma ngoba awuvuzanga nalutho la. Guys, aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time.